Thini bo. Kade sanibonana ngekhense. Akaze esho lutho ngena account yakhe silindele. Sibani follow bafethu. Stay tuned bafethu. Kusasa nje bafethu. Ayibona namhlanje bafethu. Hello yawa yi. 3. Kuthi 4, kuthi 5, kuthi 6, kuthi 7. Awuphinde uzile phela. 9. Base kuthi 10. How are you Petunia? Lezi video bafethu esabela. You DM me. By I'll check. After this mini live. video bafethu. Ngizothina manje. Ngo-10 ni live. Ya bafethu. Ngo-9 siba live Ahamba unomphela. namhlanje. Kuseni Njengoba umnyezi video ngo-10. ngizoba lapha ngabothumi. Emane bafethu. Ngabo 2 bafethu. Siba live Umuzi video ngo-2. guys yaphuma Hello, kusasa bafethu. Namhlanje. Namuhla. Namhlanje Hey, siyaphuma how are bese you? music Namuhla. Huge fan. Thank you very much. I'm so Ngathi ngo-10. Nangu ubhuti ngiyakuthanda bafethu. Emini. Ubhuti ngiyakuthanda wena nanga. Qiniseko vela phela. Yakamba. Nanga bafethu. Oh. Sisibonke concert. Ngishilo. Ngitshekile. Qiniseko vela phela. Akunanga. Awi, yena ndlela kulakala. Music video bafethu. Ngisabela ukuthini manje? Music video bafethu iyaphuma music video ngo-10 bafethu namhlanje. Ngisabela ukuthini? Basiqiniseko ekuthidana. Ngiyasabela. Wedalubo sabela wa. Wedalubo sabela. Ethini mase uthwela sabela. Athi ngiyasabela. Ya bafethu. Basiqiniseko ekuthidana bafethu. Let's be ready bafethu. Together bafethu can reach 1 million bafethu. More than 1 million number of viewers bafethu. Support the 10, Drago 3 man bafethu 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Music video sabela iyaphuma exactly as 10 bafethu. Ngisabela isebuhlungu manje busuku. Sibheka bafethu. 10 Yebo. ngo-10. Nangu ubhuti ngiyakuthanda wena la. Hawu usho nje. Isibusiso siyabonga, Siyabonga kakhulu. Bese indaba engavile. Mfethu usakhona sakhuluma nabo futhi ngale yabo first cause Okay, wow, yabona. Indoda umuzi Q&A, let's go, Junior. Wedalubo sabela asabe mama. ucule fast nje naye. Bafethu stay tuned. It's 3 a.m. in the morning. Did you know you're my crush? You know? Now I know. Man. Viewers. Now I know. I appreciate that. Nina ngicabanga ubentshengisa ivideo yomuntu ku TikTok oculayo. Cute dog, always somebody up. Mina lo muntu usasheshile ukucula ivideo kadla. Ngithanda ibhruwa Kamba. awushaye. Into Tshela kanjani? yena ecule. Yeah? Ublosho nogcomlongo bese. Bayofana nesiqiniseko ningamawele ningamawele. No, but asiyo amawele bethu. Fine, just sleeping in here. How would you Hello, Tris. I'm sleeping because I don't usually sleep around these times. No, I'm always singing, recording, working on an EP for you guys. Tanda Isha Chase. Hello. Ellington Parkers. Owakho phela, owakho phela. Oh, you're back again. I'm back for a while, for just 2 minutes. Yeah, how are you today? Hey, guys. Simmentioning bafethu kuthiwa ama-poster bethi under mina baby ngiyakuthanda bethi mention obhekwana bethu. We need Oprah on the song. Ngicela bafethu help us bethi. Mina baby ngiyakuthanda. Umayela nje ubusuku. Mina baby ngiyakuthanda bethu dropping it soon. Stay tuned. By me FT Sprinsego. And bafethu mentionani phela unoTundi. Okay, we need him on the song. Thank you for the gift. Okay. Sprinsego, nangu Sprinsego. Kodwa usekitchen kulo live. Uba usekitchen la. My biggest friend, thank you a lot, Hannah.
bafethu I'm gonna be live again around 2 p.m. to 3 p.m. noon. Yeah, 2 p.m. to 3 p.m. I mean bafethu ngizoba live emini. And now benzi ngene ngithi hi.